Kanti ngenzeni kubani mina? Kanti ngoneni layikhaya? Sengikhathele ukuhlukunyezwa ngikhathele. Uma-ke ukuthi khona engakwenza ke ngicela ningixolele. Sengikhathele kwenziwa isilima ngiphenduke isigqila. Njalo bahlezi bethi mina okhamba lifuze imbiza. Bathi kimi ngiyintandane ngoba anginanina. Bangithuma ekuseni ngisho selizilahla kunina. Ngisho ngenadosi kimi sekuyatinyela. Wonke umuntu ngenza inhlekisa ngoba kumina kuyashelela. Okungenani ke ngivalelene erondeni njengoluthando. Kunokuba ningenze inhlekisa emphakathini ngoba ngingenalo uthando lwenu. Kanti ngenzeni bafowethu? Ngicela ukwazi ukuthi kanti ngoneni. Sekuyoba nini njalo ngihlushwe ngathi ngiyintandane. Ngenza lokhu kuze kuse. Angisenendaba nokuthi nami ninginike ukudla ngidle, kodwa ninendaba nalokhu angingazi ngisho ukungicabangela. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ngoneni kanti salani seningixolele. Sengikhathele ukuhlukunyezwa ngikhathele. Uma-ke ukuthi khona engakwenza kini ngicela ningixolele. Njalo mina la ekhaya ngiyaklina ngiyapheka ngiwashela. Abanye bathi nokugoloza kuyasiza nani mhlawumpe ukungihlukumeza nizokuyekela. Le mpilo eningiphilisa yona engathi inkosi inganithethelela ngoba sekuyabonakala nikaze enikwenzayo. Ningiziba kube sengathi angikho uma kukhona engikucelayo. Ngeke anti sekufika la ngikhathela khona. Le nto eniyenza kimi nginithulela isigqoko ngiyanibonga. Ngithi inkosi isiyonithethelela. Cha sengikhathele ukuhlukunyezwa ngikhathele. Uma-ke ukuthi khona engakwenza kini ngicela ningixolele. Nangithembisa nathi ekushoneni kwamama nobaba nangifukula. Kodwa manje seniyangijikela ngokomoya niyangihlamuka. Kwala ngikhala ngibalisa ngidabukisa ngicela uxolo. Kodwa nigcina isicakaleni niyaqhubeka ningiphathisa okwadoti odinga umgqomo. Kuthiwa izinyembezi umfazi ayiweli phansi. Nami iy'ndlela zami zongikhanyela mhla sengiphethe isibani. Kulungile nje ngiflathele nje zibani. Kodwa ithi inkosi konke nesikhathi sayo. Sengikhathele ukuhlukunyezwa ngikhathele. Uma-ke ukuthi khona engakwenza kini ngicela ningixolele. Ngiyi-King the Poet lolu sizi.